Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Namanje Ushaqekile umndeni wengane neminyaka ezithupha ubondle mashiyane eWhite River eMpumalanga ebulawe umakhelwane ngesikhulu ihluku ngoba efuna kwenza ngayo umuthi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lana blog le video. Mangoqala siyona lekhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Usale Ushaqekile umndeni wengane neminyaka ezithupha ubondle mashiyane Mpumalanga emva kokuduka amaviki amathathu engaziwa ukuthi ishonephi. Umndeni uyithungathe kwaze kwaba lesikhathi. Ngebhadi ke ibe isitholakala ehlathini esivele isishonile. Kanti ke amalungu omzimbayo ehlukahlukene ngesimo sokwenziwa umuthi. Abantu abathathu bebe sebekhalelwa ngamasongo kasigonyele ngezinsolo zokubulala yona lengane eneminyaka eyisithupha. Kubalwa nomakhelwane phakathi. Kanti ke ubondle wabe kokuthi udukile zingu-30 ngenyanga edlule ekhaya la ayedlala khona. U-anti wengane okhathazekile uSharon Mashiyane uthe namanje akakholwa lokho kubehlele njengomndeni ukuthi umuntu abebemthembe kanje umakhelwane ngenza into efana nale kwingane yabo. Uqhube wathi sonke lesikhathi umakhelwane ebenza ngathi uyasikhathalela futhi uyasiza uma sicinga ingane. Kusithuse kakhulu uma sekutholakala umzimba wengane esishonile. Kanti ke mase kulandelelwa kwatholakala ukuthi umakhelwane uphakathi kulolu daba. Uthe sishaqeke kakhulu sifisa umthetho udlale indawo yawo. Uqhube wathi siduduza ukuthi sigcine sewutholile umzimba wengane nezigila mkhuba zakhalelwa ngamasongo kasigonyela. Uqhube wathi nezinye izingane endaweni sezizokhona ukuphepha kulezigila mkhuba ngoba seziboshiwe ngoba zisebenza kakhulu ngazo izingane ezincane. Uthe sijabulile ukuthi sigcine sewutholile umzimba wengane yethu noma siwuthole ungasekho esimeni esikahle. Siyathemba ukuthi uphenyo liyaqhubeka kanti nomthetho uzodlala indawo yawo kulezigila mkhuba ezinokungcola okungaka emphakathini wethu. Abasolwa kusolwa ukuthi basebenzisana nezangoma ukuthi bekwazi ukusebenzisa izicubu zabantu ngoba bethi benza umuthi. Abasolwa babesebevela enkantolo eKabokweni Magistrate Court namhlanje ngecala lokudlengula nelokubulala kanye nelokuthumba. Bafethu lezi indaba eshiye abantu abaningi beshaqekile. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalelo daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo. Ukulumela amaphoyisa aseMpumalanga usemakele ngumanamela uthe bawuvakashela umndeni wakaMashiyane bafike badlulisa amazwi enduduzo baphinde baboshwa nomsolwa wokuqala. Ubeke esezivumela yena ukuthi ngempela ingane uyibulele waphinde waveza nezinye izingane ayibulala khona endaweni. Kube sekuphuma nabanye abasolwa babe sebeboshwa kanjalo.